Namhlanje uAzola Witbooi ongomunye wabantu abasinda esigamekweni saseNyobeni ubephekwa ngemibuzo. Umnikazi wendawo yokucima ukoma okuphikisile obekushiwo ufakazi ukuthi ngosuku lwesigameko abantu ababekhona babenikwa utshwala bamahhala. Why is he specifically mentioning the free booze when he never saw and when there was never told about the free booze? Has he not said what you have just read? She was told that it was free booze. Ufakazi uveze ukuthi le ndlela okucikicwe ngayo estatementeni sakhe akuyona le acikica ngayo. Do you remember signing a statement? Yes, I do. You are signing a statement? Does that statement have your signature? Yes, it does have a signature. We know a signature. Your signature. A signature, not my signature. Omunye ufakazi owayekhona ngosuku lwesigameko naye utshele inkantolo ukuthi kwagcwele ngokweqile endaweni yokucima ukoma. Utshele inkantolo ukuthi wazibonela ngawakhe umngani wakhe ephunyelwa umphefumulo. Ngela xesha simbonayo inathi amehlo akhe ayemane wagubhulule wayenza ngehlo wayemane sithi amehlo akhe. And then sabe sizama ke umvusa. You try to wake her up. Yes. So on the other hand, usinalo nothuso bayakhala ba she's dead. Uchabalala akabange esakwazi ukuqhubeka nokwethula ubufakazi emva kokuba ebone izithombe zabafi. Icala lizoqhubeka kusasa.